Umangqungquthu labagengasha uNtombizi yamncumela isibhamu sogodo umzukulu uGaneni isibona umalokazane wa. Ngicela ukuthi nibingelela ababukeli bakuSibani Samathongo channel. Namhlanje ngifisa sikhulume abantu lento bayijwayele kodwa iphutha. Namhlanje ngizobakhuza ngizobacela ukuthi abayiyeke. Yabona abantu sebejwayele ukuthi bathuka amadlozi bengawahloniphi abantu abadala and then ekugcineni bese umuntu abona into zakhe zingamhambeli kahle kanti waphoxa abantu abadala uthe bese baphoqele waqede wangayicela into ethelele. Umuntu akanqela ukuthi izinto zakhe mangabe zingamhambeli kahle noma athi mekade enza into kanti wenza into ekungesiyona o leyo nto akade yenza ibe wrong ashisuka evela biza amadlozi ngezithutha abiza amadlozi ngezilimo abiza abantu abadala ngeziphukuphuku. Namhlanje ngicela ukuzonikhuza babukeli bakuSibani Samathongo channel nina ngoba kufanele ngininikeze ukudla komqondo okuphilile. Abantu abadala awukwazi ukuthi ungabathuka, awukwazi ukuthi ungababiza ngezithutha ngoba nawe uqobo ngeke uthande ingane yakhe ivele ithuke ithi uma uyisilima ubaba uyisiphukuphuku umkhulu uyisithutha ikubiza uphila. Yabo juthu ukuthi ke kube khona ukungaboni ngasolinye nawe nabantu abadala ngoba abantu abadala uthemba wenza into wrong wenza into akade bengayifuni bese ulimi labo abantu mabekhuluma lwaqina noma khona into uyifuna abantu abadala abakwenzeli yona so ushisipe product uyifuna awuyitholi so mase uhleli nabantu wena abantu abadala usiyabathuka sobabiza ngezithutha. Ake ngibuzele ungaphatheka kanjani wena ingane yakho uyizala uyifundisa esikoleni uyondla uyivikela uyizikhuluma nabangani bayo ikhombisa ukunganeliseki ize nawe igcina ikubiza ngesithutha ithi iyazama ukuthi ikukhombisa ukuthi yini eyifunayo lento efuna wena uyenzi so nawe ibiza hayi umzalo wami nje uyisithutha. Lokho kungakuphatha kanjani wena njenganengane mawusukuyizala ngeke kudingeka ukuthi ingane ibuye izoxolisa manje wena uma ubiza amadlozi ngezithutha uyenza inhlambuluko yakho nabo ukucela uxolo ukuze uphinde ubuyele emagameni noma ngithi ubuyele emabhokweni amahle abantu abadala. Lento lelihambisana mina mangayichaza nje ngiyibeke ngokusobala lento ihambisana nokungahloniphi. Umuntu kanjani umuntu omdala umqala ngaphi nje umuntu omdala ekuzala ebese wena uyamthuka uzombiza ngesiphukuphuku uhamba ukuthi thina abantu abamnyama khona into esiyenzayo imkhuba emibi nezinto ezimbi ezishiwa abantu siyashesha ukuthi sizithathe siziqhakambise ebese siyazenza. Uze umuntu ebiza idlozi lakhe ngesithutha nawe sobiza idlozi lakho ngesithutha so uthuka abantu abadala wena awuhloniphi. Lento iyafana nokuthi thina njenganabantu abamnyama sigcine manje sisibukela phansi usiko lethu sigcine sisibukela phansi inkolo yethu thina njenganabantu abamnyama. Lento eyenziwa yini ondlebe ikhanya ilanga befuna ukuthi sibukele phansi isintu sethu. Manje umthuka kanjani umuntu ozobuya uguqa kuyena ucela umsebenzi ucela impilo ucela ukuvikeleka ebese wena uyamthuka. Uyabona kuphela into esukilimazi lento esukishaye ile ukuthi thina sihluleka ukuzwa ulimi labantu abadala. Uyabona lesisho sithi indlela ibuza kwabaphambili. Leyo nto yayikhona ngesizathu sakhona. Thina sisafuna ukubuza abantu abadala.
asafuna ukucela kubona indlela, thina sesifuna thina kube ibona esibalawulayo. Thina sesifuna ukulawula umsamo kahle, thina sesifuna ukulawula abantu abadala, thina asafuna ukuzwa ngabo. Manje ke wena mbukelo kusiphatha amajongo, mina ngicela ukufundisa indlela yokukhuluma nabantu abadala, ukuthi abantu abadala badinga inhlonipho ngaso sonke isikhathi. Uqonde futhi uma ukhuluma nabo ungabathuki, ngoba uma sobathukile abantu abadala bayakuhlamuka bese beyakubuka. Uyabona umuntu ohleze ekhuluma kabi ngamadlozi, impilo yakhe especially besuke ethinta kakhulu nomsamo ivele ingabi lula, ithande nje ukuthi ibe nzima nje. Yabo, omunye uzothi ke ayakhona nje abasindisiwe bona kodwa into zabo zibambe. Ikhona ividiyo engizoyenza naye ezokukhuluma lokho, kodwa wena mbukelo kusiphatha amathongo, ngizothi mina abantu abadala kufuna ubathophe, abantu abadala ubakhombisa ukuthi uyabathanda, ukhulume nedlozi lakho, ubacela, uzobabona bazokukhanyisela. Ungaphindi uthuka amadlozi wabize ngezithutha, ngoba onkulunkulu bakho laba ibona bakulethe emhlabeni benesizathu. Phela wena kufuna uphahle, ushise nempepho, wenze nemisebenzi namaladi, ubuze ukuthi isizathu sakho sokuthi ube khona emhlabeni yini. What is the core of your existence? Lokho kufuna ukuthole ukwazi. Yabo, mhlawumbe mase usuqonda yilo uzobona khona ukuthi amadlozi impilo zethu ayazihlela. Yila khona uthola khona ukwazi ubaluleke ngani umsamo, babaluleke ngani abantu abadala. Mhlazana ukuthola lokho ngeke uphinde abantu abadala ubathuke, ngeke uphinde ukhulume kabi ngabo. Kaya ngamgibelisa nami omunye ngithi hayi ngiyamazi, ngigibelise emuntweni, mayengena emotweni lokuqala nje uzothuka amadlozi wabiza ngezithutha. Ngazi ngayisola ukuthi ngimgibelisela nemontweni, ngoba uzothuka abantu abadala, nabantu abadala uyibone ngiphila ngabo, yena uzobabiza ngezithutha. Ngabona ukuthi ngigibelisa idimoni impela. Yabona. So nawe mbukelo wokusibanisa amathongo channel, mina ngiyacela, yabo, nabantu ababona ukuthi angathi abalungile, nabantu ngoba into ekilimaza ukusondeza abantu abangalungile empilweni zethu, bagcina nawo sebekupenda ngopenda omubi, sebeguqula indlela yokucabanga, sebeguqula indlela yokwenza. So ubone ngathi lezi zinto abayisho zizona, kanti cha akusizona. Ungaphinde ukuthuka amadlozi, ungaphinde abantu abadala ubabize ngezithutha. Ngiyakukhuza ngithi hayibo, umntwana wedlozi, umntwana wamanzi ongenagobela. Uyabona.